Greetings to all in the name of our Lord and Savior. Okhulumayo uZinhle wakaThanjekwayo. Ngihamba no Mr. Mnisi. I'd like to take this opportunity and welcome everyone who's here. Kulesi sikhathi samanje sithi niyamukelekile nonke. Ngiyacabanga ke niwaphethe ke nama notebook. The reason for ama notebook ukuthi sithathe ama notes. Ngiyacabanga cishe sonke siyasonta eZayoni, kodwa kunezinto esingazazi ezenzeke eZayoni. Ekuwukuthi makwenzeka sithola ithuba, we gonna ask questions. Asizuhumusha ke kakhulu namhlanje ngoba we acknowledge nabantu abadala abakhona. But ke kulesikhathi samanje, I would like everyone to stand up. Si welcome uman of the match, uDr Andile Mthiya ezandle. Bishop. Bishop Andile Mthiya, we welcome you. Mfowethu. Siyakwamukela Bishop Mthiya, siyakwamukela Dr. Mthiya. Siyacela bafowethu, zizweleni nikhululekile, ni-enjoye whatever that will be happening here. Nizofunda okuningi ngomuzi wakithi eZiyoni, and thanks to uBishop Mthiya. He's our spiritual bishop, Dr. Mthiya nomama. Siyakubingelela mama, siyakwamukela nawe egameni likaKristu Jesu. Amen. Amen. Kulesi sikhathi samanje ngiyacabanga alukho uhlelo licala lingana purpose. Kunabantu abakhona kungenzeka uzwanga ukuthi why you are here. But before ke sizoqala namhlanje, sine purpose and briefing about Mzayoni Production esizoyenzelwa uMr Mjoni Sikhosana. Thank you. Sicela ingoma, nimlethe ngengoma. Phakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvela khona. Bonani. Bonani. Avuxeni. Lotjhani. Dumelang. Goeienaand. Good night or good evening. Ome phambi kwenu njengoba sekushiwo ubaba uMjoni Sikhosana. UMajoni. Ngiyacabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi ngale nyanga iSouth Africa, we all celebrate heritage. So abaNgoni has proven ukuthi eSouth Africa we believe in heritage and we do respect heritage. So ubaba uSikhosana uMajoni nasekazibiza ngokuphelele nguSikhosana sikaMusi, uMusi kaMhlanga, ijali lakoNdlovu. Inkunzi ngiyabogwazana iyagwaza udaka ngempondo yabe yazinikile. Abafazi bekhethu ngebanamabele amade bamunyisa abantwana ngaphetsheya kwegwane negwanyana. Umthombo wona osendleleni osela abathekeli bangathi bangawusela bayabhijidela. Ngiyathokoza, kubalulekile ukuthi sizazi. Ngokutsho njalo ngilotshisa wonke umuntu ongaphakathi kule ndlu, ngibulisa wonke umuntu. Ngabe kunotoliki bengiza kukhuluma isikhethu so that kungabi khona obalabalako ukuthi akazwanga. Ubaba uSikhosana is working for Umzayoni Production. I was calculating, I'm almost 10 years working for the company, serving under our CEO ubaba uMthiya. Ukulasta kwami ke kule company, it's all about respect. It's all about giving what a person knows and respecting i-vision yomuntu. So namhlanje ngiyacabanga ke ukuthi sibonile ukuthi ingoma mayisho yaseZayoni ethi khethe yakho indlela zimbili. Siyibonile indlela yakwaNyambose, sayibona indlela yakwaMtimande. So uzazikhethela ke wena mawuphuma la. Kodwa ke today we are celebrating. Umzayoni Production is a company ekhule kakhulu futhi ukukhula kwayo kuyathusa, especially in our department eZayoni. This company was founded ngo-2006 as a media production company, meaning we are 19 years on the field and soon we will be celebrating 20 years. So ngiyacabanga ukuthi hayi ubaba ongiphethe usazasibiza sizodla inkomo. Nami ngizakhuluma nobukhosi bekhethu nomunye uZulu akhulume nenkosi ekhabo senze sizo celebrate i-20 years of this successful company eUmzayoni Production. Konke lokho kwenzeka ngamandla kaThixo nangokuhlonipha. The company offers services such as production of music, album, and other Zion related events. We worked with many Zion group under such as Idlelo Male Voices, Idlelo lika Zion Male Voices, Idlelo lika Zion Mass Choir, and now we have a new, fast and successful growing department under our umbrella, namely Idlelo lika Zion #35 abangoni bengoma, which is the department doing so well and kept the momentum of the company. We worked with other departments, but this department, #35, enayo eseyizakhele i-umbrella abangoni bengoma, is doing so well and yiyo so far eyenza ikhampani yethu ibe kulezinga elikilo namhlanje. Abanye bayaqala ukungena etheater, abanye bajwayele, kodwa kuyona into ejwayelekile eZayoni. Can we clap hands for Umzayoni Production and #35 Idlelo Zayoni? Umzayoni Production have grown so much, and under our sleeves we have published books, izincwadi. Asigcini ke ngokufunda iBhayibheli la ekhaya. Siyabhala, siyafunda. Knowledge is power. Yazi abantu bacabanga ukuthi umuntu ofundile ulo muntu onama degree, ilo muntu o qualified in a certain field. I always teach people ukuthi imfundo is knowledge. Imfundo is knowledge. Mawuyazi temperature ngokwe science, uyayazi, that's knowledge, iyohlala kuwe leyo nto leyo. Noma ungabhema ngayo ke insangu, ubheme ngayo inyawupa, okusalayo uzabe uyazi temperature. So incwadi ke ezingaphansi kwecompany Umzayoni: number 1, Thought of the Groom, My Fiance's First Wife, Burning the Midnight Oil, The Power of an Esteemed Woman, Be Grateful, The Heart of Blessings in Christ and Abangoni Bengoma le esingayo namuhla. Mzayoni Productions have won two international awards for the book Thought of the Groom. The first award was won in Washington, Best African Love Story, and the second award was won in London, Best Newcomer. Bengicabanga ukuthi le deserve izandla. Ngoba iyaveza ukuthi ne-airport iyaziwa la ekhaya. AmaNdebele athi siphaphamtshini. Le company yasikhwela yayohlonitshwa ngale ngaphetsheya kwelwandle. In music, we continue to produce music, and we are now even training the Zion upcoming actors. Ningawusoli lo msebenzi owenziwa la. Angazi noma uTikoloshi noma umkhovu lo kababa uMtimande, singambona e-TV soon noma in the coming future, sazi futhi sikhumbule ukuthi our man, our CEO of the company, that his focus ekwakheni intsha, ekwakheni i-success ebantwini abatsha benkundleni yekhethu iZayoni. Basically, the company is growing and doing its best to maintain the standard and mainly keeping the positive vibes about our Zion. Ngiyathokoza. Thank you, MC. Be siyabonga. Ake niyiphinde futhi lezandla. Ngicela bomama balelizele. Insizwa ishaya amakhwele. Siyabonga mani, yazi this is a heritage month. And thina siyiqala ngolunye unyawo. It's a Dr. Mthiya's month. Abangoni. Ngezwakala. Abangoni. Right now bakithi iBhayibheli like lathi siqalekisiwe isisu esingazange silalele izwi likaNkuluNkulu. Umzali ongazange alalele izwi likaNkuluNkulu kuqalekisa isisu sakhe. Kuqalekiswa ngisho umhlabathi ayohamba kuwo. Ngifuna ukubiza abantu aba banesisi esiblessed. And lokho kukhomba ukuthi balalela izwi likaNkuluNkulu. Niyangizwa bangoni? Angithi lana uDr Mthiya ufuna ukwakha abantu abazoba nezibelethe ezibusisekile. So le ibelethe engizoyibiza manje gave birth to this young doctor there, young bishop there. Hey, ngingakubala kahle kahle incwadi eyobhalwa yimi yobikhuluma ngawe. Because ngikwazi ngisesemncane, ngayibona i-capability yakho, namhlanje I'm experiencing more of your capabilities. Ake nishaye izandla bakithi. Ngicela bangoni ngengoma emnandi siletha abazali balomntwana, umntwana wesizwe. Ngiyambona nami abo Dr Mbongeni Ngema basekho, but now something is coming up there. Uyangizwa mama? Kukhona into ezayo. Bazali baka Dr Mthiya, spiritual Bishop Mthiya. The actor, the writer, the composer, the arranger. Ye ngingakubala Mthiya ngeke ngicede ngicela nize ngaphambili Bangoni please. As we rise up, ngicela nje abazali ba this author beze ngaphambili. Amen. Indawo ephakeme Andeni. Sanibonani. Sanibonani no. Yes. Ukuthula esontweni. Amen. Thula kubazalwane. Amen. Yazi akekho ongasonto. Siyabonga. Banikazi bendawo. Nina ninikana amathuba nenenzelana amathuba. Nokwenza kahle kulabantu ngoba bazoncincisha isikhathi. Yiko nje nami ngibahlonipha ngibonga kubo kuqala. Ngibingelele-ke kuyo ikhwaya. Akusiyikhwaya le actually isakhiwo somlando. Engithanda ukuthi sonke sisibuke, sisibukisise, sisithande futhi sisilandele. Support iyafuneka. Ngibonge kunina nonke enigcwele. Yazi ngiba emotional kancane. Ukubongela indodana yami. uNkulunkulu amenzele khona. Cela ningaphezi nakusasa. Mayinithinta nje bese nisukumela phezulu. Ngoba imvana kaThixo le. Nami angizenzelanga ngenzelwa. Hayi umuntu. Ukwazi lokho. Ngoba kusasa ngobe senipreach ezinye izinto. Sisuka kude nale ndoda. Ngiyabonga nje uNkulunkulu ekungipheni nasekunginikeni amandla okusebenza. Kwakusetshenzwa uma ngenza lapha. Hayi kwangadlalwa ngempela. Ugandaganda omnyama lona ongabhajwa naluphi udaka. Ishinga lamashiya. Kunoma sekukubi seqhamuke baba. Ngathi indoda athi angeke. Asi bese siyaya. Asabi lutho mase sibabili kanje. Sibhaqene uNkulunkulu esinikile konke esikufunayo. Namanje kodwa sisathandaza sihlele emthandazweni ngeke sikushiye lokho. Ngoba amandla avela kuye. Lokho akwenzayo akaqabuki. Into azalwa nayo. Ngoba wasithola vele sisendleleni. Eza azo gate crusher sise stage. Kusetshenzwe stage uzobona ke manje nge-security lapha emnyango. Ama-theatre most of the time ayengakasiniki imvume ngaleso sikhathi yokuthi each and every Dick, Tom and Harry ayongena khona. Kwakubizwa nje laba sebethe ukuthi manje thina ngoba sasisafufusa-ke nathi sivula indlela le sasingakavunyelwa, sasigcwala nje emahholweni ko-YWCA, ko-WYCA lapha emazulweni, ey'kolweni nasemasontweni. Kepha-ke from 9 years e lower primary nangiya lapha bengiyakuchitha ngesimabongo into yikamtimande zigcwele la e lower primary ila ngabona khona ukuthi hayi cha there is a potential la ngoba kwakuza abantu kwakuyifanta kuma advert eFanta bathe baba sesikolweni ngithi vele umuntu ujwayele esikolweni jwayele esikolweni athi kodwa khona into ekhona yini ekhona athi uzobona baba angibhalele nje la ukuthi uma ngikhuluma ngefanta kuthiwani hayi bhaliyani-ke nami ngokudlala nje enze sephume esoloko ethi fantasize uyariyeza ngesitayela fantasize 9 years. Oh uthe buya ntambama ubuya sebuya namakheni lawo 12 cans ney'kipa zibhaliwe fanta ngithi mina nansi imhlolo yona fana uyithathe eplesini athi baba ngathi ngishilo athi esikolweni kunje ngathi hawu alright ngijabule kodwa ngijabulele ngaphakathi ukuthi nami angiyazi le nto yayenzayo ukuthi wavela nathi asikabhadalwa lapho yana silokhu sizenza lezinto sishikisha. Hayi uthe kusuka lapho-ke sithe masiqala ngomuzi wensizwa wathi maye ubona wathi baba nami ngiyezwa lokho. Ngaleso sikhathi ke use well just about to finish ilona isikole ku-matric, athi nami ngiyeza lapho. Ngithi mina, "Oh, it's fine, makuza uzuyithembile, ngcono uma sewuqeda isikole." Jokingly siyeke futhi leyo ndaba. Hawu, uqhubeka iyani umfana, aletha ama-results. Athi mayiqeda ukuletha ama-results, ngithi akungcono-ke nami angisenamthwalo, uzophuma nawe kuyosebenza. Athule nje, angibheke, bese eqala ethi, baba, kunesikolo isoyikwa." Ngithi, "Ah, uyabona ke mfana, manje imali ingekho kanje." Athi, "Hayi baba, lapho ngiya esikolweni, le nto ngifuna ukuyifundela." Uyofundela, uyabala, directing, writing, ngespeed, directing, writing, makeup. Oh, kulungile, good, uzoya-ke lapha. Athi, "Hayi baba, fanele angise okanye ubaba ngibhalele incwadi, ngoba phela ngeke bangivume lapha ngenamvume yabazali." Hawu, ngiyeke, hayi, angivilaphi-ke lapha, hayi, ngishone khona. Uma ngifika ngithola uJerry omfishane ongaka. Ngithi, "Omfishane lo, hey Jerry, kunjani lapha?" Athi, "Yini lo mfana ngathi ufana nawe?" Ngithi, "Cha, ngithe kunjani, awukangibingeleli." Bese sho kathi, "Hayi mani, sikhona mbathi." Ngithi, "Ngilethe umfana lapha, wangitshelile ezinye izinto khona la ngijahe khona, sengiyahamba." Athi, "Hayi, awukwazi ukuhamba, hlala lapha ubone laba abanye ukuthi senzani la, siphekani la." Ngithi, "No, ngiyazi." Ubuye loyo-ke, ubuya kosemhangwani, yonke le nyaka nyaka ebeyenza, so sebafundisa-ke na is-parting knowledge kubo. No, there you gain a lot of problem, bathini isho, experience wena mfana. Yeah, hayi no, wagijima laphana ngoba basebethoba wonke ama-festival lawa abelona, but bese se-under ilo isikolo lesi soyikwa, fundile, ugogodile lapha ku-FT. Thina sina-certificate, yena usene-certificate, sile lo wangidlula endleleni, wagijima-ke. Hhayi, ngezwa sekuthiwa, hhayi, nangu seyamfuna lapha uDuma kaNdlovu. Ngezwa sekuthiwa, hhayi, nangu laphana kugazi lami. Ngathi mina, "Oh, kulungile." Mina ngaleso sikhathi, the first show yakhe ku-TV kwaba i-Soul City. Remember, that was a Soul City. Ngithe uma ngimbuka laphana edlala umfana, ngahlangazela iy'nyembezi zami, ngasho ngathi, "Hawu," ngasho ngiyicawula, kodwa la bengihleli nabo bengangiboni. Ngibuye ngibambe ney'nyembezi ukuthi ezenjabulo lezi abathi tears of joy. Hey, wagijima-ke lapho waze watholakala kumbango, nakumbango futhi wayeseyilona instructor or whatever. Selokhu babiza-ke lapho, hey, bani bani izongena, lunga wena. Angithi bangihlane nodumo, athi, "Hey shana, hey, lo mfana wakho isiphithiphithi, uyasebenza lo mfana." Ngithi mina, "Hawu, ngicabanga ukuthi angimazi yena, abantu uphuma la ezandleni zakhe." Athi, "Kodwa isiZulu sakho shando, ukhulelephi?" Ngathi, "Khona la eGoli." Athi, "Mina ngibuye eBergville." Ngathi, "Ha, mina ngibuye eMsinga mfana." Alright, siyidluleke leyo. Ngamangala mina sele lokhu eyivalele erumini lapha. "Hey wena mfana, phuma lapha." Hayi, kanti uyabhala. Yazi labantu la. Ninjani kanje? Kanti ubungabhali? Oh. Uthe mayebhala i-thoughts of the groom. Ngambuka. Ngazi ngamluka. Ngamluka. Uyahasho ngathi, hey, kaze uyiqeda yini le ncwadi? Wenza amapheji amangaki mfana? Wathi, "Hayi, ngizobona endleleni baba." Awagijima. Right, yapublishwa-ke incwadi, yangena nakumakethe. Bambiza kanti sihamba le ngaphesheya kweyilwandle lencwadi, Thoughts of the Groom. Bambiza. Kwase kufanele mina i-airport ngayigcina ngangina 50 masiya eLondon just for soccer, playing soccer. I'm a soccer fanatic, I'm a soccer player, I'm a sportsman. Ngoba ne-boxing ngiyenzile. Hayi, kodwa kungeke ungithinte la, yabona ikhala lami linjani? Wangithinta lapho, ah, usesixabene. KO. Ngaze nami ngabhiliva mase sifike e-airport ukuthi hawu, nawe ngempela egibela lo mfana. Athi wena mfana uyigade wena mfana. Usheshe ubuye. Ngoba phela mase begibela indiza basabuya abaningi. Boza sebebethi, "Hey, my brother, my brother, manika." Masakwazi nokuthi nguMbatha, sethi Mbatha. Yabo, hayi. Hayi, wagibela kodwa ngamtshela ngathi hayi man, buya nokubuya nako la. Ngeke uhambe ulambatha ubuye ulambatha, hayi. Hamba ngayothandaza. Kodwa ke mina ngithi ngithandaza ngengoma, ngimdumisa ngengoma. Ngoba ngithi mangithandaza bese kwehla inyembezi. Manje ngifuna abantu nani ningibone, kodwa mangicula hayi angeke ningibone inyembezi. Ingakho ke ngidumisa ngako ukucula lokhu, yabo. Hayi ngempela, hayi uthe ebuya wabuya iphethe. Wafona esasele wathi baba. Hayi, sinendodana. Indodana ya amadodana akhona la wena mfana. Athi hayi, ngisho ukuthi phela sizuzile nale. Ngathi hayi, uNkulunkulu ushaya ihlabelisa ngabo. Bonke laba bathi hayi, unamanga, le ithombe ayishutha, ngoba phela ney'thombe zayishutha e-airport lapho lezi ezasa, bathi hawu, vele washutha isithombe nje, akekho phesheya. Athe mayibuye ubuya nayo intondo futhi. Bathini, Mr. Moroy? Photos are no lies, eh? Yeah. La kuney'thombe khona, hayi, iqiniso lokho le. Hayi, bayibona khaxa khaxa khaxa. Ah, kuthe kusenjalo-ke. Kwangena-ke lezi ezinye iy'ncwadi zilande, Burning the Midnight Oil and the others. Ziningi. Ezinye azikaka-release-wa noku-release-wa, azikaka-publish-wa noku-publish-wa. Kuyabhala lo. Gandaganda. Gandaganda omnyama. Ah, ushinga namashinga. Ah, suka. Yazi uNkulunkulu wangipha lapha. Siyabonga Mthiya. Emihle imisebenzi iqhubeke nani, ngizonicela nje ukufika kwenu. Nayi shelf lapha. Emva kwalama labantu bami laba yani. First princess and the first prince. Bakhona bonke laphana. Lonibheka nje laphana, zikhona nama prizes akhona. Yabona le ma ingathatha i-cup ngoba sebeyifunile ukuthi konje kukuphi lapha, is it Paris? Paris, yeah. Paris. Angazi bezwe ngobani or babona la bangoni belokhu bephakathi la e-stage. Lo baba lo. Naye ngifuna ukumbonga ukuthi hayi, wangenza umuntu, ngoba most of them, ah, sondela. Bonke omama bayayilahla ingane. Azange sicabanga ukumlahla. Akazange acabanga umnikazi, akazange acabanga. Kepha elokhu echomela mina, ingane yami le. Ngithi mina, oh, mina. Ngathi hayi, wena uzamuva. Yami. Ngithi okay, ngiyakuhlonipha lo. Isuke inkalakade igijimele kimi, ibheke umama wayo. Ngithi mina yini mfana ngishoyo. Ngiyabonga mama. Usaphila. uNkulunkulu akwandisele. Nginibonge nonke, ngibonge lapho kinina inhlonipho yenu eninginika yona. Namanje. Please, uNkulunkulu anandisele lapho. Sigcwale isikhwama semali. Oh. Yes. Amen. Kini nonke guys. The sky is the limit. Let's go. Khuphukani. uNkulunkulu niphile. Yena uyanezezela, atomote nje la kufanele ukuthi atomote khona, kepha niphiwe. Angazi nizobe nifunani okunye. Inkosi nibusise. Ngiyabonga. Hallelujah. Ngiyabingelela ebusuku kwelihle igama lenkosi yami emKristu Jesu. Amen. Ngethemba kuyezwakala. Ebusuku nje kuyisibusiso esikhulu empilweni yami ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngomfana wami. Hallelujah. Amen. Engithanda ukukusho nje before ngikhuluma ngabo, ngithanda ukuthi ngikhulume amazwi phezu kwabo ukuthi konke enikwenzile kimi ney'ngane zenu zikwenze kini. Konke ningibusise ngako uNkulunkulu naye makanezezele. Ngithanda ukusho nje bazalwane ukuthi angilambi ekhaya. Angihlupheki bekhona. Uma ubona ngathi ngihlala phansi angikhona ukuma isikhathi eside. Kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu wangibusisa ngenxa yalabantwana noma fanele ngiye esibhedlela angikaze nga-taxifya, angikaze ngelinye lamalanga, ngaso sonke isikhathi noma ngiya enkonzweni ngiyathathwa ngiyobekwa, abakacasuki ngami. Noma kufika iy'khathi ezinzima phezu kwempilo yami angangaboboni becasukile bazalwane. Yingakho ngithi konke abakwenzile kimi ngathi ney'ngane zabo zingakwenza kubo. Ngelinye ilanga on the 11th of February ngomunye unyaka ngake ngangena e-Labour Ward, kuthi ke 12 bese sengiyaphuma e-Labour Ward, ngaphuma ngiphethe a bouncing baby boy, kanti angazi ukuthi lokho engikuphethe umgcotshwa kaNkuluNkulu, angazi ukuthi uNkulunkulu ungiphetheleni, kanti ngiphethe umuntu ophethe izinto zikaNkuluNkulu, umuntu ophethe indaba zikaNkuluNkulu, owenza konke okaNkuluNkulu akudingayo bazalwane. Ngiyanithanda nobabili. Ngithanda nje ukuthi uNkulunkulu uthe makangibusisa ngaye wase waletha igugu lakaMthiya leli ehleli phambi kwakhe, simbiza igugu lakaMthiya, samnika igama elithi igugu lakaMthiya, nanamhlanje usaseyigugu phezu kwempilo yami. Haleluya. Wangilethela abantwana engaziyo ukuthi angisweli nakubo, wangilethela uZinhle wokuqala, waphinde wangilethela uSihle, ekugcineni wasesekangilethela umnotho. Angihlupheki bazalwane. Uma ngingenele wathi ngabuya nomntana oyedwa, kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi khona engibabekele kona, khona engikubekele kona. Ngizobonga nje kakhulu, kuningi engingakusho. Akhona amalanga abanzima, kwako kwaba khona ilanga elike labanzima ethola i-accident bazalwane, angazi kwenzakalani. Uma sisemotweni sithi siyala bethole khona i-accident, ngiyezwa nginuka amakhwapha emotweni, ngisaba ngithi eish, ngizonukisela abantu amakhwapha. Ngasaba the uma singena nje esibhedlela, ngasaba nokuthi ngingene. Kwangibiza ukuthi ngiqale ngingene etoilet ngiyogeza amakhwapha. Ngamuza abiza udadewethu athi to, ngathi hayi, kusho ukuthi uright. Ngibalekela ukubona ngendlela abathe imoto ayisenakulunga, ngaba novalo. Yiwo amalanga engiwaziyo ukuthi ake angiphatha kabuhlungu. Kunelanga la ayehamba ngalo, ngoba lesi sikhathi asibazi abantwana ukuthi bayaphi, kodwa uma abuya ubuya ecishe walunywa yizinja, izandla zingaka, athi bengisegaraji kwaphuma lezi nja ey'nkulu, angizazi ukuthi yini amagama azo, bazibiza ngamagama, athi zasho ukungiqeda kunganalutho, bathi aziphumi lezo zinja, but uSathane wayezidedele, kodwa uJehova emuhle wama. Wathi hayi ngalokho, not now. Wathi myeke Sathane. USathane wakhona ukuthi amyeke bazalwane, noma ngabe kwaba khona ama-damage ayekhona, yikazi nje zokuthi ngelinye lamalanga sixoxe ngazo. Haleluya. Amen. Maningi amalanga aye ababuhlungu bazalwane. Kunamalanga futhi amahle. Angeke ngithande kakhulu ukukhuluma ngobubi, ngithanda ukukhuluma ngamalanga nje amahle. Kunamalanga amaningi esi aye athole ngawo i-birthday. Abanye bobaba bawathola ama-birthday. Angisho ukuthi namhlanje umdivorce wakho ngoba akakaze akwenzela i-birthday. But umama wakwakhe bekafika kimi athi ngicabanga le date seyifikile, athi ngicabanga ukuthi senze i-birthday. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu ngosinkosikazi nje uNkulunkulu amphe yena, engithi noma sengithetha abekezele, engikwazi ukuthi noma sengimbona ukuthi la akekho right ngikwazi ukumtshela. Abanye abatsheleki, abanye awukwazi nanokukhuluma nabo, kodwa mina ngisakwazi ukuthi ngimhlalise phansi ngithi mama kaZinhle, akwenziwa lokho. Anginandaba ukuthi noma ngaze kuthiweni, akwenziwa lokho. Ngamthola bazalwane engakhonzi uNkulunkulu, eyikhonzela amadlozi, ezikhonzela zonke into zakhe, ahamba la athanda khona, adla athanda ukukudla. Kodwa ngamhlalela ngathi uma uthanda ukungena la kaMthiya kuzofanele wazane nenkosi. Ngizobonga nje ubuthathu bezulu, ngizobonga ubabushandu udokotela. Mina ngimtshela ngokuthi uGrotman, ngimbiza nje Grotman. Namanje uthe makangena ngathi mina ngijwayele uGrotman, angijwayelanga ngendlela ababiza ngayo. Ngiyambonga uBabushandu. Babushandu unegalelo elikhulu. Uma ngibheka u-Andile ngibona nje uBabushandu, konke akwenzayo ngibona nje uBabushandu. Ngangihlala kaMbatha ngisasemncane bazalwane, ngashada ngimncane. Ngangihlala noBabushandu ebusuku angifundise ayi-secretary, angisakhumbuli noma esikoveni noma e-Believers, ayi-secretary, abhala, athanda ukubhala, nami ngapha ngithanda ukubhala. Saze savula i-society, wasipha igama yena uBabushandu, wathi thuthukani. Mningi imisebenzi emihle engayisho ngayo engiyibona ku-Andile, engibona u-Andile makazenza ngithi imisebenzi kaGrotman. Ningixolele uma ngithi Grotman, ngithi imisebenzi kaGrotman. Ngiyakubonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akwandisele. Mthiya, sengizovala. Nanka amazwi engifuna ukwasho empilweni yakho nomkakho. Ngicela ukuthi wherever la nihamba khona, uma niyokhuluma iy'ndaba zikaNkulunkulu, uNkulunkulu akagcwalise umlilo olwimini lenu, agcwalise amalangabi omlilo ngaphakathi kolwimi lenu. Nithi uma nikhuluma iy'ndaba zikaNkulunkulu bese abantu bayaphenduka. Ningazikhulumi kusale nje kufanane, kodwa kube nomehluko ey'mpilweni zabantu. Uma nikhulekela abantu, abantu basukume behamba ngama-wheelchair. Ngicela ukunibusisa ngokukamoya. Okwenyama nganibusisa, kodwa namhlanje ngithanda ukunibusisa ngokamoya. UNkulunkulu anibusisa, nenze kahle. Amen. Ngizomlanda ngithize sonke. Congratulations, Mr. Dr. Mthiya. You are so blessed. Sibo bonke abantu abathola ithuba ukuthi abazali babo bakhulume kanje ngabo. Kodwa ke namhlanje cishe njengoba ngihleli la kuyashintsha kancane ukuthi ngikuphi. At some point mangiza la bengithi ngize ku book launch. But now this has changed. Ngiyacabanga nakuyishintshile. Why am I saying that? Your dreams are still valid. Never underestimate yourself. Uma ngabe ulalele kahle umkhulu, ngizothi umkhulu ngoba umholi ngithi ubaba. Uma umlalele kahle ukuthi kusho ukuthi kudala waphupha at a very young age. And ngiyacabanga nawe uhleli uphuphile, but you don't know how to do it. But all I'm going to say today is your dreams are valid and they are attainable. The only thing that you should fear, it's fear itself. So, siku book launch, yes, but this book launch ishintshile yaba motivation in our lives. Uma ngabe namhlanje you're not taking notes, oh, unto you. Ngaze ngakuzwela bo. But ke asifani. Kodwa ke ngifunde okukhulu namhlanje. That is why I want to say to you, you are blessed and congratulations. But ngiyazi ilanga lakho size ngawe. But nathi sekuyilanga lethu. Shuthi umkhulu mzwile uthe acknowledge thina. But ke, more than anything, I want us to feel welcomed in this place. Ngokuthi uma ke mabacula abafowethu, we can join them, we are allowed. Sise theatre uma kuthi gwaba. Gwaba. Makuthi futha sibancedise, ungancedisi. Bancedise. But ke, we are here to enjoy ourselves and singake singahlali singa acknowledge ukuthi abantu badela izinto zabo. We really appreciate lokho enikwenzile ukuthi nithathe isikhathi senu nizospenda nathi. Sesiyazifaka nathi phela usukwini lakho, but ke sizawuthini, elwethu usuku or lwakho. Okay, without the waste of time, sizothatha leli thuba sizonikeza uDr. Hey, baningi abo-doctor namhlanje. Apologies for that. Would like to take this opportunity sinikeze uDr. M Sibisi and Mr. M Sithole. But before that, sicela abangoni benze njalo. Jesu lobukhosi nobungcwele siyakuba Jesu lobukhosi nobungcwele siyakuba Jesu lobukhosi nobungcwele siyakuba Ntanga zonke zikudumisa Ntanga zonke zikudumisa Sanibonani, sanibonani. Ngiyabingelela ntambama. Ngokusehlekile ngiyabingelela mfethu. Dr. CEO Bishop, a bouncing baby. Ngizwa umama athi when she left she came out with a bouncing baby. Day one. Day one you're bouncing already. Makabe uNkulunkulu. Amen. Okhulumayo uMlungisi kaSithole. Umsebenzi wami mncane kakhulu. I'm here to sell, bazalwane. And everyone who's sitting here. My task is I need to make sure that shelf is empty when everyone lives here. Awunathula manje. Amen. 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 I don't know how we're going to do this. Introduce yourself as well. I don't know why it's supposed to be this difficult. Amen bazalwane. Amen. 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 Asijwayelanga bazalwane uma phambi kwabantu abaningi kangaka. Sinamahloni. Oh, phambi kwenu uMduduzi wasebisini. I'm an academic at heart, bazalwane. So ngingathi at heart ngoba khona abathanda ukufunda abangafundi. Ngiyafunda futhi. I've finished all his books within a week most of the time. Nale ungithumelele yona like dala kodwa yena ngayiqeda kudala. Mina I'm here to edify the book. Angazi noma kuyazwakala bazalwane. Amen. I'm here to simplify certain things. Ngiyazi nje baxakile abazalwane bathi uMvelinqangi. Ngazi uMvelinqangi. That thing needs to be explained ukuze ukuthi ningathi u-AI usenze AI. Because u-AI Mbatha naye usenze AI Mbatha. Amen. Before siqala nje bazalwane nami ngicela ukubingelela abaphathi bamasonto, bingelele esingabo baba nomama Mthiya, sibingelele abangoni, MCs, siyathoba bazalwane. Amen. Amen. Ngokukhethekileyo bazalwane sibingelele iZion, uMzion Production, ngaphandle kwabo ngabe ayikho lento. Amen. Amen. NoNkulunkulu ke bazalwane usizayo ukuthi kwenzeke kanje. Amen. Ubaba uSithole uzothengisa, but let me try and make the book simpler so that he can sell it to you. Amen. Bengibheka isikhathi lana ngathi ish mina ngijwayele ukushumayela manje. Hey, sekulate kakhulu. Sekulate kakhulu. Okay, let me start by saying, can I talk about you first? Amen. Ubaba uMbatha bazalwane, Dr. AI, lingichazele ligama bazalwane when I was writing something, it's AI. So, but he didn't use AI to write the book. Amen. He's an actor, so he's a storyteller. So even in his books, he tells stories. He creates characters. So that mina, when he came to me, la ngitoga khona, he told me about this book. I remember he said, Abangoni Bengoma, Abangoni, Abangoni. Because I like to read and like to know. I went straight to, I'm an alumni at the University of Pretoria, so I usually get access to the library. I went there and I checked, what is this he's talking about? And then I found, I even sent him information, proven information, bazalwane, not from Wikipedia. Amen. Amen. Not from Wikipedia. Everything ebhalwe kule ncwadi, bazalwane, was researched and it's proven by academics. Hallelujah. Amen. Yeah, so when yena makabhala wakumbatha, he writes a story. Ucreator abantu oThemba, onkanyamba. Sinomoya lo ongekho right ngoba makuza labantu laba bebengekho right bekuphuma lo moya lo la. Lo moya lo hayi. Cha, singayithathi lento bazalwane, singayithathi. Then after researching the book, and then I went sit down noMbatha and talk about the confusion. Ufunda kakhulu nawe uyahlupha bese ahambe yedwa ashiye sisonke emuva. Ubiza uNkulunkulu ku TikTok ngoMvelinqangi. Saphathwa amakhanda sonke ukuthi uthini manje wandile manje. But what happened is Ngifuna ukukhuluma nabantu abasaziyo isiZulu, bazalwane. Mawazi isiZulu, bazalwane, umfana bekumkhapheyana. Amafutha bekungamafuma. Umntwana bekungasima bekumntwana. Amen. Amen. But because of we evolve certain things and certain nuances, they come out of the words. So uMvelinqangi, that's futhi ke ngoba imnandi le sikhuluma kahle, nilalela uShaka ngithi, bazalwane, niyambukela uShaka ngithi nokubeza abantu ukukhuluma isiZulu esingajwayelekile. Yeah, it's because that's how Zulu was before, and then it's combination of a lot of languages, but mostly in Zulu it was not uMvelinqangi, it was Mvelinqangi, but akukho wrong wathi Mvelinqangi. It's like saying ukhona spiritual father la uzongivumela. Jesus was never called Jesus. Amen. BekuYeshua khona lokho kusala enginakusho, Yeshua Hama. Hamashiach. Yes, thina sithi Jesus Christ. So uma ungaya kumuntu owayephila ngesikhathi sikaJesu uthi Jesus Christ, akakwazi ukukhuluma ngani because akamazi uJesus Christ, wazi uYeshua la ngezwe bandla. Amen. Yes, so that's one of the things engifuna sizi understand ukuthi certain things mhlambe ubaba uMbatha akhuluma ngazo, they are historical. So when you take things in a historical context, you really need to take them the way they are and say them the way people were saying them. I had a series, baba, ngike ngayishumayela ngathi kahle hle kaze uJesu uyasizwa masithi Yesu, Jesu, ngoba mina ngumduduzi igama lami. No one calls me Innocent. No one calls me Comfort. No one calls me Tshepiso. Mawungathi Comfort, angeke ngisabele nokusabela. Amen. Amen. Is Jesus sabeling? Is Jesus sabeling when you're calling him, because you're calling him Jesus and not calling him Yeshua? Is he sabeling? It's just a question. Amen, bazalwane. Amen. So, number two, what I wanted to talk about. Niyasifunda incwadi, bazalwane. There's a book, mawufunda incwadi, umuntu obhala incwadi uyakufundela. Uyakutshela ukuthi I went and I saw and I did and we did. Amen. Amen. Umbatha is absent in this book. He is absent. He did what we call self-effacement. The thing that is done by the Apostle John in his books eBhayibhelini. He does self-effacement, akabonakali, akazisho nangegama, makumele kuvele yena uthi lo mfundo othanda uJesu. Uyazifihla, akabonakali. NoMbatha, he created characters. When he's teaching, I love the chapter, the origin of Zion. When you're teaching about it, it's like you created people to come and sit around the Blobosh, this house, for people to listen to you, to this man talking to the crowds and teaching them about the origin of Zion. And I like the fact that in the audience, akhuluma nayo, there are questions which are going to be answered in the book. Amen. Amen. So I encourage you, bazalwane, read the book with grace. Nangizwa, bazalwane? Read the book with grace, you'll enjoy it. And two, it will tell the history about who we are. Amen. Amen. There is a section about Abangoni, which we contented now. We had a contention between me and him. Compare what happened to Zwangendaba, the founder of Abangoni. Zwangendaba happened ukuthi he had to cross Zambezi River. When he had to cross it, niyamazi Mose kwenzakalani, bazalwane ngithi? Are you there? Aye. Okay. uMose wafaka isintoni, bazalwane, ulwandle lavuleka olubovu. NoZwangendaba kwenzeka. Your history you don't believe, but Jewish history you believe. That's who we are. Phela uma ngikhuluma ngoMose ngikhuluma ngehistory yabanye abantu. It's not God. Ah. Amen bazalwane. Amen. Now ngingakandi kakhulu. Ningikhuze bazalwane mase ngishumayela. Tumelo ningikhuze la. I want to affirm ukuthi if you don't believe your history, that's why we are here. Bayingakho abazumhlonyane la. Niyawenza noma nenze sweet 16? Nenze sweet 16 hayi bazalwane. Ziyabula ingane zenu. Amen. The problem is we have believed so much of other people's cultures and we've made it Christianity. And Christianity is not that. If you remember impi between Paul no Peter, is uPeter ubeba imenemene. Ubethi mayina amaJuda athi laba bayabheda laba baphuza igazi. Mayina laba athi hayi ningabanaki laba. Then they had to now sit and correct this thing ukuthi no. Thina sifuna ukuba amaJuda. We are Gentiles. We don't want to be Jews. And then they created a belief system. Amen. Amen. Nalaba bazalwane. Lento yabangoni bengoma, it's going to create our spiritual formation. It's going to create an understanding ukuthi kungani kurawundwa. Kungani kufakwa amajazi. I believe there are speakers from families and one of the pioneers zoZayoni lo sikhonzayo, which are going to explain certain things that happened, which now became culture, not a spiritual practice. Amen. Amen. Sengizovala, sengizovala. Sesizovala. Everything bazalwane was translated, or everything we speak about in the Bible came from oral translation. Oral, khona ugogo wayixoxa, nomkhulu wayixoxa. It was handed down to generations, and then someone did what we call transliteration. Transliteration is to take what is spoken and you write it down. And then from transliteration, there was transmission, which is now taking it to a language. From transmission, there is translations, which we have now. And there's something that you need to understand in that process. The meaning get lost. Amen? Amen. That's why ma umshumayeli weBhayibheli ufunda iBhayibheli good news. Ey. Kukhona okulahlekayo. Kube wese futhi uma ufunda iMessage Bible. Ngoba that's the paraphrased Bible. It doesn't have the core of the words. Amen. Amen. That's why ma umfundi weBhayibheli, if you did theology, there's what we call lexicons, where you find ukuthi phakathi ekuqaleni uNkulunkulu wadala. Ekuqaleni usho ukuthini? uNkulunkulu kusho ukuthini? Wadala kusho ukuthini? Because uwadala akufani nowenza. There's the word called bara, there's the word called asa, there's the word called isa. All of them mean creation in a different form. Amen? Amen. That's why as a leader or as a reader, you need this. As a Zionist, you need this. Mthiya, cela ukubongela mfowethu. Sicela ukubonga kakhulu. Futhi ngiyazi kungeke ukwazi ukwenza uma bengakuvumelanga. Siyabonga mama ukumnikeza space and peace ukuthi akwazi ukubhala. Ukuthi abe busy. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Amen. Okay, sanibonana, sibuyeni futhi. I don't know, can you shift? Yeah, she I think by now everyone understands or have an idea of what the book is about. But we still have a problem. We need to try in the next less than 5 minutes, try and make sure that by the end of this we have our own distribution channel. Because it's not going to help him for us to come here, sishaye izandla and watch and listen and have speech, but he only sells less than 10,000 copies in a year. And that will only happen if each and every one of us owns a copy, reads a copy, speaks about the copy. Just to take you back, I think a couple of years back when he wrote his first book, we had a conversation on the phone. Saxoxa, saxoxa, saxoxa. Then he gives me a call and yeah, we say, and then athi no, ithi ngikulethele yona. So he was his own distribution channel. So he drove from Meadowlands to Protea Glen, far end of Protea Glen, to drop off incwadi yakhe. That's the passion that he had. And when I grew up, I used to listen to R. Kelly. There's a song that I used to like, "I Believe I Can Fly." I think bathi chorus. Yeah, esikhule at the same category. Mayifika bathi chorus. The chorus of that song, ithi, "If I can see it, then I can be it. But I have to believe it." So what he did, he saw it and he believed in it and he became it. Amen. So now, for the fact that he became it, now thina we need to make sure that we sustain it. Normally, mangikhuluma naye, he is very passionate about growth and development yama young individuals within the Zion space. I always say, Zion, you'll attest to this. I always say, la Zion, we have our own wealth. Kune wealth within this Zion community. There's wealth here. But how do we make it circulate or evolve around ourselves? How do we create that ecosystem that makes sure ukuthi the wealth that's within us, it develops and empowers each and every one of our own? Instead of me going out to buy incwadi, a famous author, than buying his book. And I'm not saying don't buy your favorite author's book, but then you must own one of our own. Can I have the book there again? Because of until thina we support each other, we're not going to go anywhere. And I'm not speaking only kuMthiya and the business that he has, but what I'm trying to say is thina within the Zion, because mawungabheka, we have churches abana ana over 4,000 capacity yama membership within Zion. And there's another one and another one and another one and another. And each and every province in Zion. But what are we doing to empower things that we do? Yonke into eyenziwayo today that we live with every day, ukhona umuntu enzayo phakathi eZion. But are we going to buy it there? So that's one of the things that I'm trying to raise that subconscious mind in our own individual. Ukuthi mawuphuma la, uzibuze ukuthi whatever it is, if there's a kettle that I have, is there someone within this space that does it? Can't I take it to him? I think it's one of the most important conversation that we always have. Ukuthi yonke into ofuna ukuyenza akekho umuntu oyenzayo within the community yethu, because uZion ngokwayo, it's a community and it can support each other. We need to fight one thing. There's a bad spirit. You were preaching. I'm not going to preach. There's a bad spirit that's creeping within our church today. There's a spirit of dependency that has captured the church today. We have people within the church who are dependent. People within our churches today are very dependent. You raise a boy at the age of 16, is already dependent. Uyacela, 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 uyacela. What are we doing? And we have a man there, who CEO who's selling a book that we're not going to buy. Are we buying the book today? Yes. Are we buying what the doctor is selling? He's a dentist. Me and my kids consult with him. We go to his, it's a Protea Glen, BP. We go there, bazalwane. What I'm trying to say is, into engifuna ukukhuluma ngayo la, it's something I do. Ukuthi we need to know ukuthi masiphuma la, even if we don't buy it today, we'll do a promise to purchase. Nanto abayibiza i-promise to purchase. We'll promise to purchase. We'll say, "Mthiya, ngizoyithenga la so deliver." If you need help, we can create that distribution channel saying, abahlala eZola bazoyithola phi incwadi, abahlala kuphi bazoyithola phi incwadi, abahlala, because the whole idea, bazalwane, I still say this, it will be pointless for us to come here and we don't buy books. If we want him to go back to, they said he's going to Paris. So we need to buy the books. Oh, it's a prophetic. Someone says it's a project. Okay, it's coming through though. But if we want you to go there, we need to buy the books. If we're saying this launch was a success, let's own a copy. I think I have prices here, bazalwane. Ngithe mangikhuluma naye wathi ayikabi khona online. So for now it's just a hand deliver, but then we can get the book in the next two places. One, live theater it has. We can come here and buy the book. We can go eMaponya Mall, Book Life, we can buy the book, or he can personally, he told me that he can personally drive to you and deliver the book. No cost. Shine izandla, bazalwane. You don't even pay anything for it. How many of us who buy at Pick and Pay? You've never even seen a CEO of Pick and Pay, but we buy it every day. This guy's gonna deliver a book to your house, and he's a CEO of that book. So the only thing ezenza ukuthi ubuyoni bethu, bazalwane, nabantu bangaphandle bakuthathe serious, everyone takes it serious. Let's take it serious ourselves by simply supporting small initiative that each and everyone that comes with it. If he sells cookies, let's go buy there. If he sells bananas, let's go buy there. If he opens up a creche, let's take our kids there. Let's make our wealth to rotate amongst ourselves. Let's do that. So that tomorrow we can create employment within ourselves. Today siyakhala sithi akunamsebenzi, sithi akunamsebenzi, sithi akunamsebenzi, but still we're taking money outside. We're taking money to the Catholics. We're taking money to the Jewish. How many of us who are buying to the Jewish shops? A lot of us. We even take pride on us wearing Jewish clothes. But mangathi uyathunga na ubaba zibani bani uvula ishop lapha, so asizithenga into yaselokishini, asizithenga into ezithungiwe. Can we adopt that? Starting with him. Unfortunately, he'll be the first one. So can we adopt that, bazalwane? Yeah. Can I get a promise to purchase? How many copies do you have there? He didn't answer me. It's 170. The copy is at 350 per copy. And it's 170. Sizothenga namhlanje, bazalwane. Amen. Ngizohlala la ngaphandle. I'm a salesperson, ngiyathengisa. That's what I do, I sell. I can even sell you myself now. I sell, trust me, I sell. Trust me, I sell. Yeah, I'm a sales, you said it's academia. While he was busy at school, me, I was selling. Yes, sir. When he was busy studying, I was selling. So today I'm here to sell the book. So everyone wants a copy, you can see me. I'm gonna sit outside and make a nice table. Please come, let's purchase. Let's make sure ukuthi if kuyasala kusale 10 ke. If khona abangekho bafonele ubathengele. Amen. Uma unganamali sibhale phansi sazi ukuthi deliver nini and you'll give us the money. Are we gonna buy the book? Amen. I believe I can fly. Thank you. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga, siyabonga ukuthi baphinde ngezandla besehla. Mayibongwe inkosi. Mayibongwe inkosi. Ngiyacela ke sizion thina. Thina siziyona sinankinga yomlindelo. Yeah. Asinankinga bekangashaya u6 ekseni sila. But now sibanjwa ama rules wendawo. I-theatre le labantu bonke abalana basemsebenzini kumele bashayise. Amen. Amen. So I'm sorry kwi-speaker zethu eziseza angeke ngisayibiza. Sizoba ngiyadlala. Ngiyacela ke kulaba bezayo, ngiyacela ukuthi nibuke isikhathi sena amawashi wenu lana kumele siphume kungekudala. So ngiyacela ukuthi manizala ngaphambili baholi bami nivele nje nithi sha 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 sha. Ngiyazi ukuthi iningi lenu liphila nayo indodana nomama lisazofaka amazwi okuphila kakhulu. Ngiyacela ke manje sibiza imindeni emibili. Ngiyazi angeke ithathe more than 10 minutes, bazali bami. Kunehlabangane family nemabiletsa family. Bazothi udumo malube kuNkulunkulu ngawe, Dr Mthiya. Beseza ngaphambili ngiyacela bafowethu nibalethe nje ngomucu omnandi. Amen. Awesome.